Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko bazalwane. Baba wethu osezulwini, masilingcwelise igama lakho. Umbuso wakho mawufike emhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ebulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Sizocela njengamanje kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba abakhulwayo ukuba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, basheshise bathatha amabhayibheli abo ukuze sizoba nokuqonda. Masifunda njengamanje sibe nokuqonda uma sithi siyakholwa ukuthi yini lesikholelwa kuyona, nokuthi umuntu uyakholwa iyona yiphi indlela okumele uhambe ngayo. Njengoba izwi lisho ukuthi umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kodwa ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni wakhe ubaba wethu osezulwini, aphuma emlonyeni wakhe uNkulunkulu wethu emunye. So sheshisa ukuthatha iBhayibheli lakho elikhona endlini. Laba abangenawo amabhayibheli bavule kuma-Bible app abanawo efonini ukuze sizoba nokuqonda ukuthi imibhalo ithini kuthina masithi siyakholwa. Sengishilo-ke angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Mhlengi, bingelela baba. Amen. Sibingelele ngegama lenkosi uJesu Kristu, uNkulunkulu namandla, umnini mandla onke. Igama lakhe likhazimula emhlabeni ngaphansi komhlaba nasezulwini. Isihlalo sakhe sobukhosi esingahlalwa umuntu ngaphandle kukaNkulunkulu kuphela. Amen. Sithi sicela udumo nomusa kuye uNkulunkulu ukuthi aqhubeke asifundise indlela yokuzithoba phambi kwakhe, sikwazi ukuthi sinike yena udumo kuphela ngaphandle kwakho konke okukhona emhlabeni. Uyena kuphela ofanele udumo. Amen. Uma sibonga noma sidumisa, sifanele ukubonga sidumise uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uyena ongumnini, ongumqali nesiphetho kwakho konke okukhona ngaphansi kwezulu nomhlaba, kanye nawo umhlaba uyisiqalo sakhe and uyena futhi oza kuphetha. Silokho sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaMoya oyingcwele, uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, okunguye oletha ukuphila, oletha ukufa, oletha nokuphila okuphakade. Sithi-ke siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathumela ukuze bathule ubufakazi, basishiye nomqulu wemibhalo efakazela uNkulunkulu ngamandla onke akhe. Siphinde sibonge futhi uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ayithumela. Sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abashiya nesiphiwo sikaMoya oyingcwele ukuze bakwazi ukuthi bameme nalabo ababevalelwe ngaphandle embusweni kaNkulunkulu, okuyilabo bezizwe, nami ngibalwa kanye nabo. Ngibonga uNkulunkulu ngamandla akhe awakhombisile empilweni yami ukuthi angikhiphe ebumnyameni kade ngihamba ngendlela zobumnyama. Namhlanje ngithula ubufakazi ukuthi uNkulunkulu unamandla. Ingakho uNkulunkulu efanele ukubonga ngokuba uyakwazi ukuthi aphendule itshe alenze indodana yakhe, aphendule itshe alenze indodakazi yakhe. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi aphendule isifebe asiphendule indodakazi yakhe, aphendule isiphingi asenze indodakazi nendodana yakhe. Ngokuba uNkulunkulu nomusa, nawe unikiwe ithuba lokuthi
ubone ukungcola kwakho, uzisole, uphenduke engcoleni kwakho. Angimi la ngoba nakho ngingcono kunomunye umuntu, ngimlango ukuba ngivumile ukuthi uNkulunkulu enze intando yakhe ngami. Ngenza intando kaNkulunkulu, angenzi intando kaMhlengi, angenzi intando yomuntu, kodwa ngimele ukuthula ubufakazi ngezwi likaNkulunkulu, ngokuba ulizwi owayekhona nokhona nozayo uyena uNkulunkulu. Konke kukhona okudaliwe kudalwe ngenxa yakhe. Sisasho kanjena uzongipha incwadi yaseKorinte yesibili. Ngifuna ungiphe chapter 2. Ngifuna from verse 14. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesibili ivesi le-14. Kodwa makabongwe uNkulunkulu osihola njalo. Ngifuna incwadi yaseKorinte yokuqala. Haleluya. Sahluko sesibili verse 14. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesibili noma uqale kuverse 11. ivesi le-11. Masiqala from verse 10 hlehle kancane. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesibili ivesi le-10. Yes sir. Ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya, ngokuba umoya uhlolisisa konke. uNkulunkulu ungumoya, labo abakholwa kuye bakholwa ngokomoya nangokweqiniso. Usho ukuthi awukholwa ngokwenyama, ngoba kwenyama ukukholwa ngokubona. But labo abakholwa kuNkulunkulu bakholwa ngokomoya. Ngokomoya kusho ukuthi ukukholwa kuyinto ongayiboni, kodwa lento le ongayiboni, konke okukhona omhlabeni kukhona ngenxa yakho, lokhu okungabonwayo. Ingakho sinika udumo uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ongabonwayo, and incwadi iyasho ithi akekho oseke wabona uNkulunkulu ngamehlo enyama waphila Kuphela ngaphandle kukaJesu Kristu, okuyena oqhamuka kuyena uNkulunkulu nophila khona ezulwini ngamandla kaNkulunkulu. Ngiphinda ufundele ivesi. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesibili ivesi le-10. Ngokuba kithina uNkulunkulu ukwambulile ngomoya. So uma uNkulunkulu ezambula kuwena, akazambuli ngenyama, kodwa ke haleluya haleluya haleluya, glory to God. Uma uNkulunkulu ezambula kuwena ngokwenyama, uguqula indlela yokucabanga kwakho, akukhanyisele izinto angahambisani nazo, izinto ezenziwa ukuthanda kwenyama. Haleluya, glory to God. Ngokuba uNkulunkulu ongumoya, labo abamkhonzayo kufanele bamkhonze ngokomoya. Haleluya. Nangalo iqiniso. So uma uNkulunkulu ezambula kuwena, ufuna ukukhombisa umusa anawo ngokuba wena ufihlile ungcolile. So njengoba ufihle ungcolile, uzozambula kuwena ukuthi wena uphila emanyaleni. Ingakho eziveza ngokomoya, ngokuba zonke lezi zinto zenzayo imoya yasemhlabeni kaSathane. Ngokuba uSathane ukhishiwe ezulwini, uthe bekhishwe ezulwini, wehlele emhlabeni nasolwandle.
nakubona abantu abanikiwe lomhlaba ukuthi bawubuse. Usathane uyababusa bonke abantu abaphila kulomhlaba, kodwa indlela yokunqoba ukuze wena ukwazi ukunqoba usathane, unqobe ukufa komphefumulo wakho, uJesu Kristu. Uma uJesu Kristu efika ezambula wena umphika, bathi ngesingisi it's a warning, bathi ngesiZulu isixwayiso ukuthi qaphela ukuthi uma wena ungaphenduki uzofela emanyaleni, ngokuba unikwa i-first chance, unikiwe umusa wokuphila. Uma uphila wena awuphileli wena, uphilela uNkulunkulu. Uma uphiwe iphimbo lokucula awuphileli ukudumisa imali, awuphileli ukudumisa abantu besifazane, awuphileli ukudumisa izinto zasemhlabeni, uphilela ukudumisa uNkulunkulu ngezwi akuphe lona nangethalente akuphe lona. Ngokuba zonke lezi zinto ozidulelayo nezinto lezo ozidumisayo ezesikhashana. So uma uNkulunkulu ezambula kuwena uzokukhombisa ubukhulu bakhe nomusa wakhe kuwe. Why? Ngokuba ke ukukhathalele ukuphila kwakho ukuthi akafuni ukuthi ufe ubhujiswe. Akekho umuntu ophilayo emhlabeni onganikiwe ithuba lokuthi amazi uNkulunkulu. Bese kuthi ngentando oyinikiwe wonke umuntu uyamrejecta uJesu Kristu. Bayamphika uJesu Kristu, abafuni nokuzwa ngoJesu Kristu. Bonke lokho uzobuzwa ngakho egcineni. Uzobuzwa ngakho egcineni, sobuzwa kuthiwa ke wezwa ngezi wanikwa ithuba lokuthi wena uphenduke ezonweni zakho. Wena wagoloza ngokuba ucabanga ukuthi wena uziphilela wena namadlozi akini noma nomprofeti wakho amanga. Ngokuba labafundisi benu ibona abanibizayo ukuthi nihlale ezonweni, benganifundisi, benganishumayezi ngokuthi nina niphile emanyaleni. Ingakho ningene niphume emasontweni ningama-church goers, ningabazenzisi, ngenxa yokuthi nenza intando yomuntu ngaphezu kwentando kaNkulunkulu. Unikiwe ithuba ukuthi wena uphenduke, wajabula kwesikhashana, but uthebo phuma phambi kwalomuntu abefundisa ngeqiniso. Usathane wabuya wakwemboza konke, wathatha lokho kade kufundisiwe ngesikhathi uNkulunkulu ezambula kuwena. Wakhetha ukubuyela esonweni uyojabulisa inyama. Yini? Ukukhola kwakho kuncane. Umthandazo wakho awanele. Ngokuba wena ufuna ukuzwa kanye ngesonto ngoNkulunkulu, ufuna ukuzwa kanye ngesonto ngoJesu Kristu. Bese kuthi le insuku ezu7 ezinye noma le insuku ezu6 ezinye uphila esonweni. Bese ucabanga ukuthi ngokuphatha iBhayibheli yongena endlini yesonto wenza umusa, noma wena wenzela uNkulunkulu umusa ngokuthi ufike wahlala lapha nakhohlisana nomfundisi wakho, waqeda wakhipha imali ephaketheni wamnika. Ucabanga ukuthi wena ngalokho usungcwele. Amen. No. Ithi incwadi ke masinikele imizimba yethu ibe ngumnikelo noma umhlabelo ophilayo. Imizimba yethu hayi imali yethu. Yes Lord. Hallelujah.
simele ukunikela imizimba yethu kuKristu. Yes, Lord. Ophinde ufundele verse. Ngokuba kithina uNkulunkulu kwambulile ngomoya. Ngokuba umoya uhlolisisa konke. Umoya uhlolisisa konke. Yebo nokujulileyo kukaNkulunkulu. Nokujulileyo kukaNkulunkulu. Umoya uhlolisisa yonke into. Ayikho into ongayilandulela ngaphambi kukaNkulunkulu ngokuba yonke imibhalo ekhona eBhayibhelini uzowahlulelwa ngayo. Uma lithi iBhayibheli ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Munye uNkulunkulu, yinye imfundiso yakhe. Angikhathali ukuthi ngabe uzibiza ngaliphi igama lebandla. Kodwa uma ungayenzi intando kaNkulunkulu ebhalwe phansi eBhayibhelini, uma umfundisi wakho engashumayeli ngesono, ekhetha amavesi azofundisa ngawo esontweni ukuze ke agcine nina nigcwele esontweni ukuze enze imali ngani, lonke ibandla lenu, nonke ebandleni lenu nesihogweni ni-celebrate uChristmas nesihogweni, ni-celebrate iPhasika nesihogweni, ni-celebrate iValentine nesihogweni, ni-celebrate uMandela nesihogweni, ni-celebrate uShaka Zulu nesihogweni. Ni-celebrate abantu abaphilayo oShembe nesihogweni. Ni-celebrate ukuba iTabani nesihogweni. uNkulunkulu uthi ungcwele. uNkulunkulu uthi asinakhonzi lutho olusemhlabeni. Ngokuba yonke into ebhalwe phansi iyona eza kusahlulela. Thina sesiyakholwa. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 11 verse 25. Ngalelo hora uJesu wakhuluma wathi, "Ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda wakwamvulela izingane." Lezinto labantu abathi banokuqonda labafundisi benu nalabanye benu abazibiza ngabavangeli bethi uNkulunkulu akanankinga ukuthi abantu besifazane bafake i-makeup, bafake inwele zokufakelwa, bafake amabhluku, bafake nobucwewe ne-makeup. Yilabo abathi bahlakaniphile ababizela abantu kuSathane ukuthi benze izinto zasenyameni. Labantu abangafundisi ingane zabo ngoNkulunkulu bezithengela ama-video games, bezibukisa lonke uhlobo lopopayi, bezithengela ke onodoli, ingane zikhonza onodoli ngaphezu kwaNkulunkulu. Lokho kukhonza izithixo ngokwezinga eliphakeme. Lokufundisa abantu ukuthi uJesu Kristu wazalwa mhla ka-25 December. Bese kuthiwa ke kufaka uFather Christmas phakathi nendawo. Lokho kukukhohlisa abantu ngezinga eliphakeme. Ngokuba sikholwa okubhaliwe phansi. Uma ufundisa ngento engekho phansi noma ufundisa ngento ephambene nento ebhalwe phansi eBhayibhelini, wena ubizela abantu esihogweni, uholwa amadimoni, ufundisa ngemfundiso kaSathane. Ngokuba thina izinto esizilandelayo abakholwayo bakholwa yikho konke okubhaliwe. Why sikholwa into ebhaliwe? Incwadi yaMaroma chapter 15 verse 4. Why kumele sikholwe into ebhaliwe phansi? Ngokuba iBhayibheli lingcwele, iBhayibheli elabangcwele. uNkulunkulu akayena uNkulunkulu obuyaluyalu.
Incwadi kwabaseRoma isahluko 15 verse 4. Yes, sir. Ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu, ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Uphinde. Ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu. Konke okubhaliwe ngaphambilini kubhalelwe labo abayakholwa. Ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo. Ngokuba ke emhlabeni esiphila kuwona kugcwele izilingo, kugcwele imikhuba emibi nemimoya eminingi yamadimoni emfundiso kaSathane. Ukuze ngokubekezela So kufanele thina sihlale kuphi emfundisweni ebholwe phansi elungisa thina imphefumulo yethu sibekezele ngokwethemba nenduduzo yokuthi ke silindele iJerusalema elisha. Hallelujah. Uma sihleli kule mfundiso esifundiswa iBhayibheli ngomoya oyingcwele nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. imibhalo le iphefumulelwa uNkulunkulu. Hambe kwincwadi yesibili eTimotheo chapter 3 verse 16. Konke esikwenzayo kufanele sikwenze ngokwembhalo leBhayibheli. Nina abantu enithanda ukubuka ama-movie anilazi iBhayibheli lokho nisibiza ngamaKristu, kodwa nibhema ugwayi, niyalala nishadile, ushadile uhamba uyophinga, kuthiwa omahosha kubona omahosha badayisa umzimba kuphela. Uma ulala ungashadile umahosha, ngoba uyahamba wena uyohosha umoya. Uma ulala ngaphandle emshadweni wakho nawe umahosha. Ngokuba ke kuthiwa uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane, wathi indoda iyakushiya unina noyise, abasekho babili sebemunye emoyeni. So uma sebemunye emoyeni, wena uma uphuma kule covenant noma kule sivumelwano osusenzile ukuthi wena ushadile, uhamba uyolala ngaphandle, wena uyohosha eminye imoya engeyona emoya esivumelwano osenzile. Same thing nabantwana baka-Israel, isivumelwano abasenzile noNkulunkulu sokuthi ke bazolandela imfundiso, bagcine izwi likaNkulunkulu, baphuma bahamba bohlabela amadimoni abanye uNkulunkulu ababengabazi. Yini baphula isivumelwano. Uma ukholwa ungcwele uphila ngaphansi kwesivumelwano sikaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu engazasifundise ngoKhisimusi, why pho nina abafundisi abakhulu nifundisa abantu ngoKhisimusi? Why nithi abantu abagcina iPhasika? Ithini incwadi kaTimotheo? Incwadi yesibili kaTimotheo isahluko sesine. Ngithe isahluko sesithathu. Isahluko sesithathu verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yonke imibhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini iphefumulelwe uNkulunkulu. Ilungele ukufundisa. Ifanele ukuthi ifundise thina abantu abangcwele nabantu abakholwayo, Nokusola. nokuthi uma siphuma endleleni singenzi izinto ezihambisana nezinto ezifunwa umoya oyingcwele, sisoleke ngembhalo. Nokuqondisa. Ukuze sibuyisele endleleni, sihambe ngokuqonda ngendlela efunwa uNkulunkulu, ngokuba sithi thina sisinikele kuNkulunkulu, siyakholwa. Nokuyala. Siyalwa ngayo imibhalo. Yingakho ke simla njalo siloke sikhuthaza abantu ukuthi ke bangaphumi ekhonweni kwabo, yini ekaNkulunkulu, yini engeyona ekaNkulunkulu, ngembhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini. Nokuyala ekulungeni. Ukuze sihlale kuphi? Ekulungeni. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. Ukuze umuntu okabani kaNkulunkulu. no umuntu kaShembe. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. No umuntu kaMhlengi. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. No umuntu kaPope. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. No umuntu womuntu. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. No umuntu wamadlozi. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ukuze umuntu kaNkulunkulu. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele. aphelele.
apheleliselwe aphelele aphinde apheleliselwe yonke imisebenzi yonke imisebenzi emihle. yonke imisebenzi Emihle. yonke imisebenzi emihle. hallelujah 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 Yes, Lord. hallelujah glory to God yonke imisebenzi Emihle. do you understand Yes, Lord. phina lencwadi yaseKorinte ayikho into ongathi wayenza ufune wena ukuzisekela noma wena ukuzilandulela ukuthi no but ke uNkulunkulu sinikile umusa sinikile umusa ukuthi ke thina sizoni sibonile ngomsebenzi enyama so kufanele ke siguquke siphenduke emsebenzini enyama. Yes, Lord. Amen. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 13 verse 11 waphendula ke wathi kubo nina niphiwe ukwazi izimfihlakalo Labo abasilisiwe labo asebemvumile uNkulunkulu Amen. banikiwe ukwazi imfihlakalo yombuso wezulu. yombuso wezulu. Umbuso wezulu usitshela ukuthi masibe ngcwele. Amen. Ukuze sibe ngcwele kufanele singazenzi izinto ezenziwa abantu basezweni. Kodwa bona kabawokuphikwanga Labo bona abaphika uKristu nalabo abaphila enyameni ngenkani njengabaFarisi nabaSadusi nabafundisi abakhulu. ngokuba yilowo nalowo Abanikwangwa. Yes, Lord. Abanikwangwa yini banenkani. ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa kuvame Lowo onomoya wokuzithoba nomoya wokwamukela izwi likaNkulunkulu uyawuphiwa kuvame kodwa lowo ongenakho onenkani ophila ngenkani ebufebeni asibize ngokuthi yena uyiChristian. uyakwamukwa nalokho anakho Lowo ophila ngenkani ekutheni ahlabela amadlozi athi uyiChristian. uyakwamukwa nalokho anakho Lo muntu wesifazane ogqoka amabhlukwe asibize ngoChristian. uyakwamukwa nalokho Lo muntu anakho wesifazane ofaka inwele zokufakelwa athi uyiChristian. uyakwamuka nalokho Lo anakho muntu wesifazane ofaka ama-chain emqaleni ofaka ama-chain emaqakaleni ofaka ama-chain kobhozo. uyakwamuka nalokho anakho Lo muntu wesilisa lo othi yena ke umuntu wesifazane uyakwamuka nalokho anakho lona wesifazane osibiza ngomuntu wesilisa uyakwamukwa nalokho anakho ngiphuthiwe umbuso kaNkulunkulu ngokuba ngifuna ukwenza inkanuko zenyama. Angikhathali ukuthi ngabe wena uzitshela ukuthi ukholwa kangakanani mhlawumbe uthi wahlulelwe mina. Uma uwenza into ephambele into ebhalwe phansi eBhayibhelini wena uyesihogweni wena. kungalokho ngikhuluma kubo ngemifanekiso So ama-parables ngesingisi bathi-ke imifanekiso ngesiZulu uNkulunkulu noma indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu wayebefundisa afundise ngemifanekiso ukuze labo abanikiwe ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nokukamoya basheshe babambe ukuthi ke lokhu kusho ukuthi njengomuntu mina othi uke ufuna ukusindiswa nokuphila okuphakade kufuneka ngenze lokhu okushiwo uJesu Kristu. ngokuba noma bebona kababoni Ngokuba banamehlo kodwa bayiphuputhe noma bezwa kabezwa noma bezwa izwi kodwa still akukho ukuqonda ngokuba bazitshela ukuthi lento le inganekwane njengoba namanje abantu becabanga ukuthi iBhayibheli into nje yokuhlobiso inganekwane lento le kufanele ngabe iyafundwa ngokuba ke iphazamisa ukuphila kwethu siphila kamnandi lokho lisishumeza ngeBhayibheli lisitshela ngoJesu Kristu lokhu uJesu Kristu lokhu ya kodwa ke nina ke kwayinina beniphila ngathi enyameni nani beniyifebe nani beniphuza kodwa manje senitshela ukuthi ngcono ngoba kuliphatha iBhayibheli. Lalela izincwadi hambe kwincwadi kaJohane chapter 12 verse 47 funda usheshe. incwadi ngokukaJohane isahluko 12 verse 47 uma umuntu ezwa amazwi ami So inkinga yenu niyalizwa izwi nifuna ukukholwa ngendlela ethandwa yinini andifuni ukukholwa ngendlela efuna uKristu. So uJesu Kristu uyakukhumbuza ukuthini uma umuntu ezwa amazwi ami angawalondi lowo angimahluleli mina ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe kepha ukuba ngisindise izwe. uma uzwa izwi lena eshumela uJesu Kristu ungalilondi
akuyena umhlengi kwahlulelayo ngokuba wena uzwile nali izwi libhalwe phansi wangafuna ukulamkela waligcina ulenze njengokuba umyalo unikiwe ukuthi wenze lokho kufanele awahlulelwa umhlengi awahlulelwa uJesu Kristu indodana le ephile enyameni kodwa yizwi leli egcineni eliyobuye libuye sedlala njengefilimu sekuveza ukuthi wena watshela ukuthi wena waphika watshela ukuthi wena waziba watshela ukuthi wena wancapha lapho ukuphila kwakho sekube ukuphila kwasesihogweni ongalayo angawamukeli amazwi uma ufuna ukwamukela leli zwi lalela angikhathani noma ngabe wena uzitshela ukuthi isiqhwaga kangakanani asikho isiqhwaga esifuna ukufa bonke abantu bafuna babadlule ekufeni uyedwa umuntu wanqoba ukufa uJesu so uma wena wenza intando yakhe nawe uzokunqoba ukufa ongalayo angawamukeli amazwi uma ungafuni ukwamukela izwi unomahlulelayo khona kwahlulelayo izwi engalikhulumayo izwi lelehlulelwayo yilona eliya kumahlulela lona ezakwahlulela ngosuku lokugcina lapho khona kuthiwa ke umphefumulo wakho usuyaphuma uphuma umphefumulo wakho ungamazi uNkulunkulu uphume umphefumulo wakho ungazange uzumvuma uNkulunkulu uphume umphefumulo wakho ulazi iqiniso ungafunanga ulivuma ngokuba ke indodana yomuntu ifika njengesela endoba ifika akekho ozokwazi so ingakho kumele uhlezi wena uzilungiselele ukuze uma efika uJesu Kristu afike wena ukulungele ukuhlangana naye ngokuba kubona bonke abantu abahamba ngendlela engalungile nalabo bathi ke bangama church goers abayisontweni kodwa ke bengalethi izithelo ezifanele nalabo bafundisi abama ku pulpit bafundisa izinto ezingafanele haleluya uyothi bona ke anginazi nina benziwa kubi sukani phambi kwami haleluya akubona bonke abantu abathi inkosi inkosi abayokubona uNkulunkulu kodwa yilabo abenza intando kaNkulunkulu phela haleluya incwadi yaseKorinte incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesibili ivesi 11 yes sir ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu umuphi kubantu owazi okomuntu uma kungesiye umoya womuntu okuye na ngokuba umuntu wazi lokhu akwaziyo lokhu akubonayo lokhu akwenzayo wazi lokhu akukhalukelayo akithi ngeke uzikhalukela ichicken uloma uyihalela ichicken ungakazi uzuyidla ungayazi do you understand ngeke uzuyifune iNike ne-iPhone ungakazi uyibone uNkulunkulu akasilethi ngisibonakaliso se-iPhone uNkulunkulu akasilethi ngisibonakaliso se-Lacoste uNkulunkulu akasilethi ngisibonakaliso semoto ebizayo uma kukhona umfundisi okwenzisa lezo zinto lo mfundisi umfundisi yasathane ukukhombisa izibonakaliso zokungcola ngokuba ke akakhulumi ngokulunga komphefumulo wakho akakhulumi ngokulunga kwezenzo zakho ukhuluma ngokulunga nangezinto eziphathekayo uNkulunkulu akanandaba nayo yonke lezi zinto lezi eziphathekayo zizofa zibhubhe lezo zinto uNkulunkulu into ayikhathalele umphefumulo wakho kumele ulungiswe njengoba sikutshela sithi ke wena uma uke washada before waphuma emshadweni wajivoza wahamba ushada nenye indoda noma nenye umuntu wesifazane lo mshado wesibili usona ke isibusiso uNkulunkulu isinengiso uyaphinga uyahosha umahosha ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu so uma ke wazi intando kaNkulunkulu wenza intando kaNkulunkulu wena uphila kuKristu wena zonke izinto ozenzayo imphumela yokuba ingane nalelayo ilalela ke izwi likaKristu so izithelo ozikhiqizayo izithelo zokulunga izithelo zikamoya oyingcwele ngokuba ke umoya oyingcwele ufundisa indlela yokuphila ngokuthula umoya oyingcwele ufundisa indlela yokuphila ngokuqonda so ukuphila kwakho uphila kuKristu ngokuba ukholelwa umoya oyingcwele nemfundiso yakhe uyamthanda uNkulunkulu ukuthi wena uyazithoba kuNkulunkulu wenza intando yakhe haleluya kepha thina asamukelanga umoya wezwe so uma ke
usindisiwe. Yes, Lord. Noma uyizwile intshumayelo Yes, Lord. yakuhlaba enhlizweni. Amen. Wabona ukuthi uyisoni. Wena emva kwalokho wafuna ukuphenduka. Yes, Lord. Kena yonke imisebenzi yakho yokuncinca lokuncincana notshwala lokuncinana nogwayi uwedelela uNkulunkulu umphefumza ngentuthu. Amen. Wena uma seke waphenduka Yes, Lord. wathi ke ufuna ukubhaphathiswa ugezwe izono zakho. Hallelujah. Mase emva kwalokho uhambe ngemfundiso kaNkulunkulu awusabuyela emumva. Abantu bathi bese ubhaphathisiwe noma waphenduka wabhaphathiswa sowugeziwe usuzongena ezulwini. No, uhlelelo ukusebenza mihla yonke okuphila kwakho ngokuba ke usathana uzokulinga. Usathana uzofika ngephupho ebusuku akukhumbuze imikhuba yakho kade uyenza. Usathana uzofika azokudlwengula emaphupheni. Ngokuba yini ufuna ukubuyisela ebufebeni. Ngokuba ufuna ukubuyisela ekutheni ube isidakwa. Ufuna ukubuyisela ekutheni wena ubeke ingakho beniphuphisa benivezela imali emaphusheni. Ucabanga ukuthi intando kaNkulunkulu ukuthi uphuphe ngemali. No. Sathana ufuna ubuyela ekuthandeni imali ukhonza imali ngaphezulu kwakhe. Kepha thina esamukela asamukelanga umoya wezwe. So uma wamukela Amen. awamukeli umoya wezwe wokuphilela inkanuko zasemhlabeni. Kodwa umoya ovela kuNkulunkulu. So lo moya ovela kuNkulunkulu umoya oyingcwele Ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa. yeyizo lonto leyo. Hallelujah. Uzokwazi kanjani ukuphiwa uNkulunkulu ngokomusa uma wena ungayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini, uma ungayazi into ebhalwe phansi eBhayibhelini, uma umfundisi wakhe engafundisi ngento ebhalwe phansi eBhayibhelini? Uzokwazi kanjani umusa? Uzokwazi kanjani ukuthi khona umoya kaNkulunkulu? Uzokwazi kanjani ukuthi khona ukuphila okuphakathi? Hallelujah. Esikhuluma ngakho futhi Uzozazi kanjani izinto zikamoya? kungengamazwi. Ngokuba ke uhlangana nabantu besifazane athi uyakholwa umbuzo ukuthi kwenzeka kanjani wena uthi uyakholwa kodwa ufake i-makeup. Kwenzeka kanjani bajama ukuthi ke uNkulunkulu akabheki ngaphandle ubheka inhliziyo. Inhliziyo yakho iyona ejajwayo ngemisebenzi yenyama. Ngokuba imisebenzi yenyama iphambene nezwi. Uma uNkulunkulu ethi ke esifazane akufanele ahlobise ngongaphandle uqedile. Wena it's either uyakholwa lokho noma cha. Uma ungafuna ukukholwa lokho wena ufuna ukwenza imisebenzi yenyama awuholwa uNkulunkulu wena. Awuholwa umoya oyingcwele wena. Uholwa ke inkanuko. Usebenzela uSathane wisiqina uqashiwe uSathane. Akekho umuntu ongathi uyakholwa aphikise izwi elibhalwe phansi. Libe lisitshela kahle lithi ke yonke imibhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini iphefumulelwe uNkulunkulu. Akhona sodwa isiprofethi esibhaliwe phansi esabhalelwa umprofethi ke evuka ekuseni egcwangela ukuthi ke yini engayibhala mhlambe ngithi qhamuka uNkulunkulu. No. Hallelujah. No. Hallelujah. Yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Uma ungafuni ukwenza intando kaNkulunkulu wena wenza intando kaSathane. You understand? So ngiphe le ncwadi. Hallelujah. Fundisha. Hallelujah. Esikhuluma ngakho futhi lezi zinto esikhuluma ngazo amazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu. Lalela. Lezi zinto esikhuluma ngazo thini? Kungenamazwi afundiswa ngokuhlakanipha. Yabona lento ebhalwe phansi akhona yodwa eqhamuka kumina. So uma wena unenkinga uthi ke mina ngiyathuka noma mhlambe ke ngiyahlambalaza ukuthi uNkulunkulu uyahlambalaza ukuthi wena ushethe uhlakaniphile wena ngaphezulu koNkulunkulu lempilo ephilayo ufuna ukuyisekela. Labantu bacula hip hop nemihla namalanga bathuka ihlamba ku TV baveza ubunqunu benu. Anibona uhlambalaza lapho nina. Nibona konke lokho kulungile. Kodwa bathama umuntu ezomubuyisela elungisweni ezifundisa ngemfundiso engcwele nina noma nikubona ulungile. Nibona ulomuntu isiphazamiso. Njengoyihle benu nobaba benu nokhokho benu ababulala abaprofeti bakaNkulunkulu ngenxa yakho ungafuna ukulalela uNkulunkulu befuna ukuzenzela umathanda. Namanje saqhuba lapho nalenkani yenu. Ingakho ke umoya wokutabane ugcwele lonke izwe leli. Yini? Bafuna ukwenza inkanuko zenyama. Ingakho befunda ngamalengiso befuna izikhundla eziphakeme khona bezokwazi ukuthi baguqule imithetho ebekiwe emhlabeni bayenze kube imithetho ezovuna bona nesono sabo. Ingakho ke uhulumeni efuna ingane ukuthi ziphuze zikhiphe izisu. Ngokuba ke bahola uSathane. Nibona bonke abahleli kuzihlalo zobukhosi nezihlalo zokubusa abahleli ngokuthanda kwabo.
bahola usathane. Behola usathane ke abasebenzeli ukulungisa kweze baholela abantu ebhudisweni. Ingakho bethi ayikho inkinga nokukhipha izisu. Ayikho inkinga ukuthi abantu bevele ugwayi. Ayikho inkinga abantu babulalane bachitha igazi. Ayikho njengoba ubona abantu bebizinto abangazazi. Ingakho nivuka ekseni nivuka ncasukile. Ngoba ke nendaba endibuka TV azilethi ukuthula. Ingakho ke nivuka ekseni ncasukile. Ukuba ke nama generation nazo zonke lendlela endibuka TV asinakho ukuthula. Zifundisa ukufebe, zifundisa ukuzonda, zifundisa ukubulala. Zifundisa ke ukuthi haleluya, haleluya, glory to God. Unibe nabaqambi bomanga ngiqhatha abantu emsebenzini. Ngifundisa bona ukuthi nibe amahola. Nibe abafundisi bamanga. Nibe izitabane, ingane zenu zithanda izinto esidaliwe ngezinto uNkulunkulu omdali. Ukuba ke nina nazi lutho, ingane zenu azazi lutho. Nalo nazi lutho uNkulunkulu animazi. You understand? Esikukhuluma lokho esikhulumayo ngakho futhi lokho esikhulumayo kungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha akubona kwamhlengi kodwa afundiswa akubona ngumoya. kwashembe ushambe isihlabela lamadlozi uJesu Kristu uthi ke thandazani uNkulunkulu nizibonga uNkulunkulu akushiwo ukuthi asihlabela amadlozi sibonga amadlozi akushiwo ukuthi asihamba abathandazi sithatha amakhandlela nempepho kanye namanzi nezintambo no. Imfundiso yomuntu leyo akukho nokukodwa ubhalwe kanjalo eBhayibhelini. Do you understand? Kodwa afundiswa ngumoya. Lezi zinto lezi zifundiswa umoya. Umoya njani lo sifundisayo? Sichaza okomoya ngokomoya. Sichaza izinto njani? Sichaza okomoya ngokomoya. We are comparing spiritual things with spiritual things. Hallelujah. Ngokuba lokhu okukamoya ingcwele onjani umoya ingcwele hambe kwincwadi kaJohane chapter 4 verse 24. Sifuna ukuzwa ukuthi onjani umoya ingcwele. uNkulunkulu wakwasho yini ukuthi ke sibe ngamaqembu emhlabeni. Usathane udeployile, ukhiphile amadimoni akhe ukuthi enze imisebenzi yakhe. Hambe nikhohlisa antshela ukuthi ayikulungile ukuthi ke umfundisi agivosa aphinde shade aphinde afundise ibandla. No, umfundisi kaSathane lo unamadimoni akaphume kupulpit. Hallelujah. Yenzo lonto leyo. Incwadi ngokuka Johane. Yes sir. Isahluko sesine. Yebo. Iverse lama-20 nane. Funda kahle. Iverse lama-24. Qala phansi yonke incwadi. Incwadi ngokuka Johane isahluko sesine. Yebo. Iverse lama-24. Yes sir. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye. Labo abeza kuye bezokhuleka kuye. Bafanele ukukhuleka ngokomoya nangeqiniso. No, bafanele ukuza neziphandla nezinkukhu beze nama-aphula. Bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. No, fanele beze nezinkukhu beze kanye nezinkomo bezohlaba nezimbuzi. Bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. uNkulunkulu yini? uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye. Labo abeza kuyena bezokhuleka bezokhuluma naye. Bafanele ukukhuleka kuye. Bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Ngokuba uJesu Kristu usivulele indlela yokuthi sikhulume noJesu noNkulunkulu. Usikhombisile, wasikhombisa ukuthi ke yini ekumele siyenze. Uyaguqa phansi ngedolo. Bese uguqa phansi ngedolo, bese uyakhuluma noNkulunkulu baba wethu osezulwini. Uthi baba wethu osezulwini, intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele amacala ethu. Into elokuyitelile uNkulunkulu, ukuthethelela amacala akho. Ukuthi akuvimbele uNkulunkulu ukuthi ungangene ekulingweni. Ufunde ukuxolela njengoba nawe ufuna ukuxola uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Uma lezo zinto ungazenzi, wena ucela ukuthi uNkulunkulu uthanda uNkulunkulu ngicela ungibusise, unginike umfazi omusha, unginike nendlu, unginike nomsebenzi, unginike nemoto, unginike nama-chains amasha nempahla ezintsha. Wena ucela kubaba wakho uSathane. Ngoba uSathane uphethe zonke izinto. Ungakho uSathane athi uJesu Kristu ke uma ungase kumina ugobe, uguqe, uthandaze, ngizokunika konke lokho, angisho khona lokho. Niyacathi ngicela uNkulunkulu ke izibusiso. uNkulunkulu uthi ke zonke izibusiso zikamoya zikuyena. Akakhuluma ukuthi zonke izibusiso zemali zikuyena. No, hallelujah, glory to God, no. Incwadi yesibili kwabaseKorinti isahluko sesithathu. Incwadi yesibili kwabaseKorinti isahluko sesithathu. Verse 17. Yes sir. Inkosi ingumoya. Inkosi yethu uJesu Kristu ingumoya. Kepha lapho umoya wenkosi ekhona, lapho kukhona umoya wakhe, kukhona inkululeko. Kukhona yini? Inkululeko. Sikhululiwe ezonweni zomhlaba.
sikhululiwe egazini likaJesu Kristu. Amen. Sikhululiwe kuzo zonke izinkambo nezinkanuko zenyama. Ngokuba yini? Saba ngokomoya. Sifuna inkululeko, sifuna ukuthula. Ingakho ke sizithoba phambi kaNkulunkulu. Masiza kuyena sizi ngokuhlakanipha nangokuqonda kwenyama. Siza kuyena ngokuthi ke sifuna ukuhlakanipha kukamoya, sifuna ukuqonda kukamoya, sifuna ulwazi kukamoya. Ukuze sabe ngendlela eqondile, ukuze sabe ngokuthula, ukuze sabe ngokukhululeka. Wahamba emgaqweni, uhamba uqalaza abantu besifazane noma esontweni lakho, nigcwele abantu besifazane abangakwazi ukugqoka ngoba umfundisi wenu uweak, amadimoni ambambile. Ubanjwe amadimoni umfundisi. Uthi ayikho inkinga abantu besifazane bagqoka impahla emfishane. Bebefika lapha la behle ngaphambili bevula amathanga. Nimbone ejuluka econsa abathe kanti hayi. Ubulawa inkanuko ziyambulala. Usathane esontweni lakhe walethile amadimoni. Ulethile ama-agent. Satanic agent. Agcwele esontweni, agcwele emabandleni. Abantu bafika belukile, befaka ama-chains. Akekho umuntu ongcwele ozomtshela ukuthi ke usesonto 5 years akaphenduki. Lelo sonto lelo ke kulona kuyothiwa inkinga. Hlala nje ugqoka i-makeup, hlala nje uveza i-cleavage, hlala nje ugqoka iziketi ezimfishane, hlala nje ugqoka amabhluke, hlala nje ufake i-makeup, ufake nobucwebe, ufake nenelo zokufakela uluka ikhanda. Ayilikho isonto likaNkulunkulu enjalo. Haleluya, praise God. Uyaphila uJesu Kristu. Abonke obhonwe phansi siyakholwa yikho. So uma wena ke uzoqhamuka lokusitshela ukuthi ke hayi ayikho inkinga. uNkulunkulu unthanda khona nindlene namanga wena wesihogweni ngamalengiso namanga akho nemfundiso yakhe ngekho. Akekho umuntu othi usindisiwe ogijima lapha kwi-pulpit egqoba amashathu ephinde eje amanye amashathu athi umfundisi. No, ayikho lonto leyo. Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yenkosi. Uma ubuka ngamehlo kaNkulunkulu ubuka ngokomoya. Uma ubuka ngokomoya ubheka izinto ngendlela uNkulunkulu azifuna ziyona, ngokuba nawe awufuni ukuthi ke abantu abasondele nawe benze lezo zinto. So ufuneke wazi, uma ufuna ukwazi ingqondo kaNkulunkulu ufuneke wazi iBhayibheli ukuthi lithini. Uma wazi iBhayibheli ukuthi lithini, then uma sewucelile uNkulunkulu ukuthi akhanyisele izinto zeBhayibheli uzokwazi ukubona ukufuna uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu konke okucela kuyena egameni likaJesu Kristu konke uzakunikwa. Hallelujah, glory to God. Understand? Kepha thina sonke esibuka ngobuso obambuliwe inkazimulo yenkosi. Uma ubuka ngobuso obambuliwe inkazimulo kabanini yenkosi. Hallelujah, glory to God. Njengasesibukweni. uJesu, hallelujah, mkhulu Jesu. Mkhulu uNkulunkulu namandla, mkhulu umoya oyingcwele. Understand? Siyaguqulwa sibe njengalo mfanekiso ngokuya enkazimulweni. Thina sifuna ukuya enkazimulweni. Ithi incwadi, hallelujah, glory to God, incwadi yamaHebheru. Ngifuna ungidele incwadi yamaHebheru chapter 12. Gijima chapter 12. Njengalokhu kumi ngenkosi umoya. Ngifuna chapter 12 yamaHebheru. Starting from verse 1, gijima. Sifuna ukuthi wazi ukuthi uma usukuKristu wesidalwa esisha, bonke obukwenza ngokwenyama nemisebenzi obuyenza ngokwenyama idlulile. Awuna ukujustify ukuthi wena ucabanga ukuthi wena Intshumayelo ucabanga ukuthi wena ke hayi labafana bayahlanya. No. Uma uthi akholwa noma ufuna uNkulunkulu wena uzomfuna ngale ndlela esichazela ngayo, ukuba konke ebhalwe phansi eBhayibhelini asikhuluma ukuhlakaniphha kwethu. Angikuyelanga esikoleni ngomfundisi. Umoya wami okamoya oyingcwele, umfundisi wami umoya oyingcwele, uNkulunkulu wami umoya oyingcwele. Isitifiketi sami sokuthi ngibe lapha kwenu umoya oyingcwele, ngokuba lokho engibulile kumina kumsebenzi wami ukuthi nami ngambulela abanye, ngokuba uma ngithuli ngingafuni ukuntshela iqiniso nami ngizobuzwa, nami ngizothathwa ngizokwahlulela ngokuthi ke ngithe ngazi kathula ngafuna ukungena ngedwa embusweni. Umbuso wezulu akubona wami ngedwa, akungena abantu abanomona, ungena bonke abantu abanenhliziyo enomusa, ngokuba uNkulunkulu usibiza sonke emseni. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Understand? Ngiphe Incwadi kumaHebheru isahluko se-12. Yes sir. Verse lokuqala. Yebo. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi. Sinefu lofakazi abasifakazelayo kusukela kuAbraham kuza kuMoses, uAbraham namadodana akhe uIsaac noJakobe. Mase kuyasuka lapho kuyaphuma uMoses kuze kuba prophet. Bonke abaprofeti ababekholiwe bonke abawofakazi elisihaqileyo bonke
mengibaqoqa bonke ngithi bonke bonke ababekholwa nabakholiwe yizwi bayifu elisihaqileyo okuyilona elethu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu yelobusayo, uNkulunkulu ulungile, uNkulunkulu unomusa. Masilahle konke okusindayo. Haleluya, haleluya. Wenza njani? Masilahle konke okusindayo. Sokubonile ngobufakazi obukhona eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu unomusa. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyakusindisa nokuthi uNkulunkulu angakusindisa ngokuba akekho omunye umsindisi. uSathane into akufunela yona ukuthi yena ukhishiwe ezulwini. Noma ekhishiwe ezulwini unomona akafuni abantwana baNkulunkulu basindiswe. So ngalesikhathi esinana naso uzobhubhisa emhlabeni, uzoqeda. So uma sowazi ukuthi uNkulunkulu uyaphila, masilahle konke okusindayo. Lahla konke okusindayo esithandela. Lahlela eceleni konke okusindayo nesono esithandela. Kangaka kithi isono sinamathele emntwini. Umuntu ukhulunywa ngaye ngesono, ajaya kusona isono leso, ubani okutshela lonto leyo? Imfundiso bani umtshelo neBhayibheli likhuluma ngesono. Athi no, iBhayibheli likhuluma ngesono, iBhayibheli likhuluma ngoJesu Kristu, okuthi uJesu Kristu amele sikhohlisa ngabe sibambe inkunzi ngoJesu Kristu. Inganyabona imkhuba incwadi yamaRomeni ithi ke igama likaNkulunkulu lehlambalazwa ngenxa yenu nina sikhohlakali, ngenxa yenu nabantu abasebenzisa izwi likaNkulunkulu. Kodwa ke lezwi leli ilona lizomlahlulela egcineni, ngokuba ke oselazi akanajabula lapha. Ingakho incwadi ithini? Ngalokho ke nathi lokhu sinefu lo elingaka lofakazi. Sinefu lofakazi. Imathiwa yifu kusho ukuthi yike imfumba. Imfumba into eningi. Ubuningi ubufakazi bokuthi ke uNkulunkulu ngumsindisi. Buningi ubufakazi bokuthi uNkulunkulu uyophila kuphakade. Buningi ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyabusa emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba nakhona emhlabeni. Masilahle konke okusindayo nesono manje esithandela kangaka. Isikhathi ukuthi ulahle konke okusindayo okuyisono okukwenza ukuthi wena ungakwazi ukuhamba ngokukhululeka. Ulahlele eceleni konke okuyisono okukhungatha wena ukuthi ungakwazi ukubona ukukhanya. Sigijimele ngokubekezela kulokhu kuncintisana. Manje usiyaqala we-race manje. Lo mncintiswane wokuthi wena ufuna ukushiya uSathane ngemuva. Okumiseleyo umbekele ukuthi ubalekele konke lokhu uSathane akufunza kona. Sibhekile kuJesu. Sibheke kubani? Sibhekile kuJesu. Awubhekile uShembe, awubhekile abantu bakini abangasekho, awubhekile uma wakho, awubhekile izangoma, awubhekile abaprofeti bamanga, awubhekile abapostoli. Ubheke kubani? Sibhekile kuJesu. Wonke umuntu ufuna abheke kuJesu. Umqali abapostoli basikhomba kuJesu. Umqali abaprofeti basikhomba kuJesu. Umqali nomphelelisi. Lo mprofeti lo okukhomba kuyiziwasho namakhandlela nezintambo akuyena uJesu. Lo mprofeti okukhomba emadlozini ukukhomba kumadimoni. Sibhekile kuJesu umqali nomphelelisi. Sifanele ukulandela sibaleka kule race noma kulo mncintiswano. Sibheke kubani? kuJesu. Umqali nomphelelisi. Umqali nomphelelisi. uAlpha uOmega. Umqali nomphelelisi. Alpha and Omega wokukholwa kwethu. Ukukholwa kwabani? Wokukholwa kwethu. Ezo lonto leyo. Wokukholwa kwethu. Akuyena ukuthi ukukholwa abantu abamnyama kuphela. Akuyena ukuthi ukukholwa ke abelungu kuphela. Akukho ukuthi ukukholwa amaJuda kuphela. Kuthiwa ke akukho umGreek, akukho umJuda, akusekho umuntu wezizwe. Sonke singaba kaNkulunkulu uma sihleli kuphi emfundisweni yakhe, uma senza intando yakhe. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelwe wathwala isiphambano. Wasethwala isiphambano engalinaki ihlazo. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Owathi ebekelwe inkazimulo wafuna ukunena izinto eziningi ukuthi bamenzele emhlabeni. Lokho abamenzile emhlabeni kwakuyilutho ngokuba bona bazahlulela bona ukuthi bona bamfuna uNkulunkulu, bona bamfuna uJesu Kristu, bona bafuna ukulungiswa, bafuna ukuthula bona, abafuna umusa bona, bafuna ukuphila ngendlela yabo, bamphika uJesu Kristu, bamhlambalaza, bamthela ngamathe, bamshaya, bambeka esiphambanweni, bamlengisa. Wathwala isiphambano engalinaki ihlazo. Yes sir. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi. Wahlala ngakwesokunene kwesihlalo sobukhosi. Lalela uselapha phambi kwencwadi yaseFilipi Efesu. Incwadi yaseEfesu chapter 5 from verse 1. Sifuna ukuqeda ngayo manje. Sheshe gijima. Jesu Kristu umqali nomphelelisi wale ncwadi le esikhuluma ngayo manje
eyiBhayibheli eyokuphila kwakho ngokuba ke ukuqala kwakho kokuphila kufanele ukwazi ukuthi ubuzwe eBhayibhelini akekho umuntu waqhumekeni akekho umuntu wavela qhamuka esikhaleni uNkulunkulu wakha umuntu enhlabathini uNkulunkulu wathi umuntu uzophila ngentando yakhe uNkulunkulu wathi ke umuntu uyofaka intando yakhe uNkulunkulu wathi umuntu ke umbekele ubulungiswa uma ekufuna wayibeka indlela wathi izuthuka indlela eyekubhujisweni eyekuphileni okuphakade so uma ufuna wena ukwazi umlando wakho njengomuntu ufuna ukwazi iBhayibheli lakho ungalazi iBhayibheli lakho wena wesihogweni wena wesihogweni noma ngabe kuthiwa ke uthi ke awuzwanga ngeBhayibheli uma wenza izinto ezifanele ezingaphambene nemfundiso kaNkulunkulu kuze kube sifike sekufeni ungazange uzuze iBhayibheli wena uyosindiswa ngokwahlulelwa ngalokho ngokuthi awulazi iBhayibheli but uma ulazi iBhayibheli uliphika akekho yophika akekho yozandulela no ithini incwadi Incwadi yompostoli uPawulu kwabase-Efesu isahluko sokuqala ivesi lokuqala uPawulu umpostoli kaKristu Jesu uPawulu umpostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu ngentando kabani kaNkulunkulu mina ngifuna chapter 5 uma ukuthi ngizwe kahle ngifuna uchapter 5 from verse 1 Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesihlanu kwivesi lokuqala yes sir ngakho yibani ngabalingisa so uthini ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu balingisa bani uNkulunkulu yonke into esikhomba kubani kuNkulunkulu uNkulunkulu ekumele simlandele njengabantwana abathandekayo umntwana othandekayo umntwana olalelayo nina zingane engafuni ukulalela abazali benu engigolozayo nina ingane engenayo inhlonipho nina hallelujah glory to God nizolitheza nenkume niyojeza lokho ningakwazi ngokuba ke angifuni ukulalela abazali benu ingane engahloniphi iyanyanyeka ingane engahloniphi ayithandeki do you understand so uma ke uthiwa kini ke cleaner awufuni ucleaner kuthiwa kini ke clean igceke awufuni uclean igceke wena kuthiwa kini ke hamba esitolo wena ugoloze uma kuthiwa kini ke wena yeka ukubuka ama video ongawangasile noma uyeke ukuvula iTV uze kube late ungafuni ukulalela uma kuthiwa kini wena asifuni ukucelebrate uChristmas noma ukuthengela impahla za Christmas wena ufuna ukuthengisa abazali bakho ngenkani uzolitheza nenkume wena mzali uma ke wenza izinto ufuna ukujabulisa ingane yakho uzolitheza nenkume ngokuba ke akufanele thina abantu abakholwayo senze izinto zasemhlabeni ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu sikumele ukuthi thina sibe ngabalingisa uNkulunkulu ngokwenza intando kaNkulunkulu njengabantwana abathandekayo nihambe othandweni sihambe kuphi othandweni kufanele sihambe ngothando njengalokhu uKristu wasithanda uKristu wasithanda wazinikela ngenxa yethu wasezinikela ukuphila kwakhe ngenxa yethu igazi lachithwa ngenxa yethu sathengwa ngegazi likaKristu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi so ingakho incwadi ithi ke hambe kwincwadi yaseRoma bese ubuye ubambe le verse njengoba kuthiwa ke wazinikela incwadi yaseRoma chapter 12 from verse 1 sizwe ukuthi ithini incwadi yini ekumele siyenze njengoba kuthiwa ke masibe ngabalingisi nathi silingise bani uNkulunkulu so uma silingisa uNkulunkulu silingisa bani uJesu Kristu ngoba uJesu Kristu wazinikela waba ngumnikelo onuka kamnandi ngokuba wenza intando kaNkulunkulu wamjabulisa uNkulunkulu kwaze kwaba sekufeni wasesibambanweni wabethelwa gijima baba incwadi kwabaseRoma isahluko qala bafunde lela verse nalo bese uzofunda le verse leli Ngala se-Efesu chapter 5 incwadi kwabase-Efesu isahluko sesihlanu yes sir ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo qhubeka nihambe othandweni sihambe kuphi othandweni yebo qhubeka njengalokho uKristu wanithanda njengoba uKristu wasithanda wasenzelana uKristu wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu buyela ngale incwadi yaseRoma chapter 12 verse 1 ithini yona ke thina ngakho ngiyanincenga bazalwane incwadi yaseRoma chapter 12 verse 1
ngakho ngiyanincenga bazalwane uthi umpostoli Pawulu umpostoli kaNkulunkulu ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ngomusa kaNkulunkulu ukube ninikele ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu umnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu. Phinda ngale kwincwadi yase-Efesu uJesu Kristu wenzani? Wazinikela waba umhlabelo onuka kamnandi. ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo nihambe othandweni njengalokhu uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yethu. Wazinikela uyibambile. Wazinikela ngenxa yethu. Yes Lord. Wazinikela ngenxa yethu. So ngale incwadi yaseRoma ithini? Funeka senze njani thina? Hallelujah. ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele. So lokho kwenziwa uJesu Kristu nathi nawe ukumele ukuthi ukwenze. Yenzo lonto le iqhubeka ithini verse 3. Iqhubeka ngale kuncwadi yaseFesu manje kumele khona siqhubeka nayo. Sifuna ukubakhombisa ukuthi ke nimelwe nina ukuthi nizinikele. Nibe iminikelo ephilileyo imizimba yenu niyinikele kuNkulunkulu. So njengoba imizimba inikelwa hambe ngalo yaseFesu chapter 5 verse 3 sibakhombisa ukuthi ke njengabantu abazinikele yini kumele bayenze. Kepha-ke nina abantu abazinikele nina abantu enifuna ukuzilandulela ukuthi ke ayikho inkinga-ke uma ulala ungashadile siphila ngaphansi komusa usikhohlakali usebenzela usathane uyihlo usathane namadimoni ukuthi wena uthandaze uboshwe yonke nemimoya engcolile sikuthandazise ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu sithi-ke yonke lemimoya enophile mayiboshwe kunina ilahlelwe olwandle ilinde isikhathi sokwahlulelwa. Kepha ufebe verse 3 kepha ufebe nakho konke ukungcola. Elela ufebe nakho konke ukungcola. Uqamba amanga ungcolile. Uyaphinga ungcolile. Ufaka i-makeup ungcolile. Ubuka amavidiyo ocansi ungcolile. Uqamba amanga ungcolile. Uluka izinwele zakho ungcolile. Ufaka ama-chains ungcolile. Wena muntu wesilisa uney'nwele ezinde ungcolile. Wena muntu wesifazane uyagunda ungcolile. Udaka utshwala ungcolile. Ukhonza amadlozi ungcolile. Uthanda ukubuka i-TV kakhulu ibhola noma ngabe ama-movie awufuni ukwazi ngoNkulunkulu ungcolile. Awufundisi ingane yakho uthuka inhlamba ungcolile. Noma isangazane ogqoka amabhlukwe ungcolile. Umuntu wesilisa olala nabanye abantu besilisa ungcolile. Umfundisi ongafundisi ngezwi lenkosi noma ophingayo noma ofebayo ungcolile. Indoda efaka ingubo zomuntu wesifazane ingcolile. Indoda efaka i-makeup ingcolile. Do you understand? Zonke lezi zinto lezi umuntu owenza inzipho ungcolile. Hallelujah. Noma isangabe makungaphathwa ukufisa izinto zabanye abantu ungcolile. Akufanele ukuphathwa abantu abanjani? Makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Izinto eziyungcola azingaphathwa nangegama phakathi kwabantu abangcwele. Umuntu ohlabela amadlozi ungcolile. Umuntu okhonza emaromini ungcolile ngoba ukhonza iTrinity, ukhonza izithombe uthandaza kuMary ungcolile. Makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Ukungcola makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Njengokuba kufanele abangcwele. Njengokuba-ke abangcwele fanele babe msulwa phambi kaNkulunkulu. Kufanele babe msulwa phambi kaNkulunkulu bangasoleki. Nehlazo
nokubheda ukuhlaza ukubheja ukwenza zonke izinto ezibambene nokungcwele uzama ukuzenza umuntu okhulu nokulawula yezo lonto leyo okuyizinto ezingafanele izinto lezo ezingafanele kepha kunalokho makube ngukubonga makube yini makube ngukubonga umkhuleko wakho makube ukukhombisa ukubonga uNkulunkulu ngokuthi ukunikile ukuphila amen ngokuba yazini lokhu nikuqonde yilo kumele nikwazi liqonde ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma umuntu ongcolile kulezi zinto esizibalile noma onesangabe ongokhonza izithombe onefa embusweni kaKristu embusweni kabani kaKristu noNkulunkulu hamba uvala kwincwadi yesambulo chapter 21 verse 8 funa sibavezele ukuthi ke lapha ezulwini noma kumbuso kaNkulunkulu akungeni lutho olungcolile ngiphe ngifuna ukuthi chapter 21 verse 8 incwadi isambulo isahluko 21 verse 8 kepha amagwala abantu abasaba ngoKristu abantu namahloni ngoKristu abafundisi abangafuni ukushumayela ngesono abantu abaphendukile kodwa still basafuna ukujabulisa abangani babo ngezenzo zokungcola amagwala labo incwadi isambulo isahluko 21 verse 7 yebo onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto onqobayo uyodla ifa lalezi zinto lezi ezibekiwe futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye lowo ohlalayo ekholweni aqine abekezele kuze kube sekupheleni komhlaba uyakuba uNkulunkulu kuyena uJesu Kristu abamukele aphile naye yena abe indodana kimi yoba indodana kuNkulunkulu kepha amagwala nabangakholwayo nalabo abangafuni ukukholwa labo abaphila kuKristu nalabo abazithe bahlakaniphile behle nabo nabanengekayo nalaba abanengeka ngezinto zasemhlabeni abakhonza izithombe abahlabela amadlozi amadoda lalana wodwa amadoda abadala lana ingane ezincane zabantu besilisa nababulali nalabo ababulala abantu wena okhipha izisu wena ohamba abantu inkunzi wena odubula abantu eyinkabi nawe obulala abantu ngokungenasi isizathu nokuba isigebengu kube 28 kuthiwe phakamani ngabantu nina nonke nichitha igazi nabathakathi nezifebe abantu abafeba ngokomoya abafeba nabanye uNkulunkulu abafeba ngokwenyama abalala bengashadile uma ulala ungashadile wisifebe and uzoya esihogweni ngalokho nabathakathi abantu abaphatha imithi abathakathayo nabantu abahlebayo bayathakatha ngoba bandisa ububi nabakhonza izithombe labo abathi-ke bakhonza uMary no Father Christmas nabantu abakhonza abathengela ingane zabo onodoli bazikhulise ngonodoli khona lonke uhlobo lonodoli oSpiderman noSuperman uthi ingane yakho ijabulisa ithengela ama-toys ingane yakho ikhule ibuka lezinto lezi ikhonze zona ingamazi uNkulunkulu ikhonza izithombe nawe sonke maromini onesithombe otongeni ukhonza izithombe wesihogweni nabo bonke abaqamba amanga nabo bonke abakhuluma into engekho eBhayibhelini nawo wonke umuntu owakha inkulumo yakhe izwakala kamnandi kubantu kodwa ibingelona iqiniso wonke umuntu asikho isona esincane nesona esikhulu zonke izono zenzayo zibhaliwe phansi isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo isabelo sabo yini siyakuba sechibini elivutha umlilo isabelo sakho wena sikhohlakali ungafuna ukuphenduka siyakuba sechibini elivutha umlilo wesihogweni nesibabule wesihogweni okungukufa kwesibili lokho ukufa kwesibili ngokuba-ke owokuqala lokuthi ufele esonweni lokwesibili lokuthi uyofa esihogweni ushiswe esihogweni ngokuba-ke unqabile wena ukwenza ubulungisi usaphila uzisole uphenduke esonweni sakho bonke abantu abenza izinto ezibambene necebo loNkulunkulu besihogweni incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38 incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38 yes sir uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo apaphathiswe egameni likaJesu Kristu
kukho ukuthethelelwa ukuze wena kwezoni uthethelele izono zakho kufuneka uphenduke ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu uthethelele izono zakho bese ke uyahlala ulinde ufunde ngoJesu Kristu wenze intando kaJesu Kristu nsuku zonke ukuze wena wamkeliswa ugcwaliswe ngomoya oyingcwele khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba lesithembiso ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esene sabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. amen Haleluya. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho Baba alibe inkemba kubo bonke laba abazwayo, bonke inkosi labo bakhethileyo ukuba namhlanje amadlebe abo mabethi bezwa babe nokuzwa, amehlo abo bathi mabebona babone baqonde inkosi baphenduke endleleni zabo ezibaholela ekubhujisweni. Siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho lisasebenza namanje. Siyayibonga inkazimulo yakho. Siyakubonga Baba ngale mphefumulo wena osuyiphulukisile endleleni ebahola ekufeni nasekubhujisweni. Siyabonga izwi lakho elithembekile elisebenzayo enhlizweni zethu. Aliqhubeke njalo Nkosi ukuba yonke imphefumulo esizwile uyilondoloze Nkosi izingene emanzini ibhabhathiswe isiphendukile yamkele isiphiwo sikamoya ongcwele baholwe nguwe Nkosi wena ube nguNkulunkulu kubo bona babe ngamadodana namadodakazi ophezulu konke. Siyakubonga wena ngoba umqali nomphelelisi wempilo zethu. Wena ngumnini mandla onke busa njalo esihlalweni sobukhosi wena onamandla nengcebo nobuhlakani bonke bungobakho. Siyakubonga uNkulunkulu wethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. amen sibonga bazalwane umusa wenkosi nothando nemeseje eqhamuka kuNkulunkulu sithi ke kulabo abafuna ukubhabhatiswa nabanemibuzo mayelana neBhayibheli so share imininingwane sebeyosithinta either ka WhatsApp noma nge-email address noma uyoshiya comment ka YouTube nakhona ka Instagram uyobe sosithola ushiya DM ukuthi ke khona ofuna ukubuza noma khona izinto ofuna eziphathelene neBhayibheli ofuna ukuzazi. Sibonga umusa wenkosi uBright ezoshiya imininingwane. Incwadi inamba ka WhatsApp nenamba yokufona send ama SMS sheshisa ukuthatha ipeni ubhale inamba ithi 066 566 9245 ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245 kwi-email address siyatholakala kwi-email address uthi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com siyatholakala na ku-YouTube musearcha nje ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe ususubscribe ulalele intshumayelo usherishe mutype ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe ususubscribe ukwazi ukuthola intshumayelo usherishe usende nama comment muno Instagram uzobe ususithola na ku-Instagram muthi izwi lenkosi uJesu Kristu ungabe usufollowisha usende nama DM mutype ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usufollowisha ukwazi nokushare usenda ama DM. Ngiyabonga bazalwane uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi manje kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. Sibonga bazalwane umusa wenkosi nothando siphinde futhi sikwazi ukuthi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile ungadikibali ukuhamba indlela abangcwele uhlale kuKristu ngokuba ke
siphila kuzona isikhathi zokugcina. Sithi-ke umoya weNkosi mawehlele kunina nonke, kube khona ukuthula empilweni zenu manje naphakade.